ingako umbukeli wempunga yesintu TV uzothola ukuthi uzothi mawufika kwimpunga yesintu ifika ikutshela ukuthi lenja ayisona isitha kodwa isimo somuntu wakini omdala ongasekho ovela ngesimo senja. Yebo. Ngiyakholwa ukuthi isizathu uyasizwa njengamanje ukuthi kubangelwa yini lokho. Ingoba indaba inamathe ayo inja. Nako futhi okunye okubucayi. Wena ke njenganomuntu kubalekile ukuthi uma umaya ikakhulukazi uma incoso wenza isiqiniseko sokuthi ithambo eliphuma emlomeni wakho lingalinge liye emlomeni wenja. Ngoba uma wenze njalo lokho kusho ukuthi insila yakho wena njenganomuntu isisenjini. Zibuza ukuthi kungani kube nesaluleke sithi ingabolingi lahleka inja phakathi komuzi wakini ningayazi ukuthi ishone kuphi. Uphinde uzibuza ukuthi kungani uma izinto kini zibheda kodwa nithi manihamba kuthiwe yayapi nje emnyama. Bathatha yona banisebenza. Into enza ukuthi banisebenza ngenja ingoba nina manidla nicaba amathambo athe namathe enu bese niwanikeze inja. Bese inja iphenduka ifane nani ibe yunini uqobo lweni. Icishe ifane ibe nyamanye nani. Icishe ibe nyamanye nani. Inensila yonke yabo. Inensila yonke yabo ngoba uma inamathe inako konke. Yabo. uShembe othi okunye esezibalulileke lezi zinto zenhlanzeko. Nayo inja le ifuna ube inebhodwe layo. Ingadli njengoba kade usubalulile mne wethu. Ingadli amathakho kunjalo. Mayidla amathakho uzoba nenkinga wena. Uzoba nenkinga wena. Umne wethu ngiyacabanga ukuthi lokho usekuchazile. Ingawadla amathakho. Inja ayidle ukudla kwayo musu kuyishiyela. Ma uphekile ibhodwe niliphekileke nayo mali alibe likhulu niphake niphako kwenu uphinde nayo ngokunjalo uyiphakele. Okunye akubalulo kwanhliziyo. Wathi makufika amathonga la ekhaya. Efikile ezela ekhaya. Iyabakhonkotha nje izishaya umkhulungwane. Ngoba idaliwe vele yona ukuthi ibe umabona. Yebo. Manje sayixosha nabanikazi bomuzi, khonkotha abanikazi bomuzi okungadala ukuthi bagcine bephenduka behamba. Ngesinye isikhathi nengilosi iyakwazi ukuyibona njengoba ngike ngasho ngaphambilini. Iyakwazi ukuyibona bese ikhonkotha enye indoda emzini wasekuphakameni. Ngizocela ukudlula nje la ngoba sikhuluma indaba yalo muntu wasezulwini uShembe. Umuntu omkhulu. Le enye insizwa yafika kuShembe. Yacela uShembe wesibili. Yacela yena amabhizinisi, yacela ukuthi angathi ibhizinisi layo kungathi ukwanda ngoba izwile yafika yashingizwile kuthiwa uyabasiza abantu abanenkinga efana neyami. Wathi uShembe ucelani yathi manje ngifisa nginebhizinisi kodwa manje ngilibona limile ngifisa ukuthi lidlondlobale. Wayethi uShembe inika isibusiso wathi inkosi ibusise kwahamba isikhathi kwangenzeka lutho. Kwadlula isikhathi yasixoxela abantu ukuthi hawu ngaya kuShembe shuthi nanidlala ngamantu uShembe uyabasiza abantu. Bathi hayi phinda kuyena uShembe uyakwazi ukuya kuyena uyobuza makukhona indaba. Kunjalo iqiniso. Yayisiphinda khona le ndoda yayobuza. Le ndoda ayengakholwa izwe ngabantu abakholwa ukuthi uShembe uyasiza. Ma isifika le ndoda ngoba zikhona ezinye izinto uShembe okuye kuyena ufika uzithole kodwa ngoba khona imigomo ongayilandeleli. Bese khamba ishayisa lento kaShembe igcine mhlawumbe engayithola indawo yokuthi ihlale ngoba wena awukho esimweni esifanele. Abaningi ke kodwa babe nenhlanhla. uNkulunkulu abathande nje into yabo athe icelile noma ngabe usesimweni esinjani uNkulunkulu abakhumbule le ndoda ke kodwa ke ithi ke mayisifika ibuza ithi Shembe ngaye ngafika la ngelanga ngonyaka othize ngafike ngacela ukuthi angizange ngikuthola okunaloko ngomakhelwane bami abadlondlobalayo. Yayisithi inkosi ithi mayikhuluma ngoba lamazwi ayekhulunywa yiyona ithi ngamenza wakhumbula ilanga elithize. Ithi mayisasa likhumbulile ngase ngiyaqala ngiyambuza ngithi mhla kabani ngelanga elithize uyakhumbula yini na? Mhla khonkotha izinja la zakhonkotha khona kakhulu.
wamchazela nezinye izinto ezenzeka wathi no yebo ngiyalikhumbula lelo langa wathi ngesikhathi izikhonkotha zazikhonkotha thina boShembe madodana wathi ngangigqoka umjivo othize ngalelo langa wathi sangibona zona abantu bomhlaba bangibonanga wathi ngesikhathi ngifika zangibona zangikhonkotha ngase ngithi thina boShembe sikhonkotha izinja uthi ngayise ngiyaflathela ngawuflathela umuzi uthi ngayise ngikhumbula ukuthi isibusiso mase siphumile ezulwini asiphinde asibuyele khona uthi ngayise ngisponsa emzini engawubona wakamakhelwane eyayingekho lento eyayingixoshe ngapha uthi ngathi mangisponsor khona wasebuza uShembe ukuthi abekho noma umakhelwane wakho onje osenezinto ezinje wathi ukhona wathi lezo zinto ke izinto zakhe ezalahleka ngamhla ngifica izinja egcekeni lakho asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo Sakhuleka kunina bakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kaNdaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga